Baba Masuku sikubingelele sikwamukele ohlelweni sifuna ukwazi sive lenkosini media baba njani Siyaphila baba. Siyaphila nathi baba. Baba namhlanje sicela ukwazi ukuthi njengoba namhlanje sizokhuluma ngodwendwe. Udwendwe ungasithatha usibeke baba ukuthi ngabe makukhulunywa ngodwendwe kukhulunywa ngani kahle kahle yini udwendwe nokuthi ke abantu abaningi bajidekile phakathi komshado nodwendwe ukuthi lapho sisuke sikhuluma ngani. Engachaza udwendwe ila khona kuzongena umakoti ngokwesizulu ekhaya. Yikho kuthiwa udwendwe ngoba ila khona kwenziwa into yesizulu yamakoti nomkhonyana. Bese kuthi ke la masithi umshado umehluko ukuthi sisuke senza nesilungu. Yeah. Mhlawumbe nje siselapho bhuti Masuku ungasitshela ukuthi uma umuntu esechelwe ngenyongo lo muntu lowo zithi ke insizwa umuntu noma engalotsholwa kodwa uma engakachelwa ngenyongo insizwa isuke isangayibika kulo muntu lowo noma ethi umunye cha hayi bakwenziwa lokho mase iphumile nje inkomo zashisela impepho akabesathinta lo muntu lowo. Ungasibeka nje sithombeni ukuthi odabeni nofana lo kuye kumiswa kanjani. Angithi phela umuntu osatshwayo umuntu osuke esewumfazi othelwe ngenyongo. Yikho neBhayibheli lizelisho lithi umfazi kuyisono ukubheka umfazi womfowenu ngelenyiso ngoba nala khona kuchazwa khona ukuthi kuyisono nokuba yisono ukubheka umfazi womfowenu ngeso. Nakumbheka. Kanti la masuke esalotsholiwe usuke esayintombi yikho kuthiwa intombi uma iqomile noma isilotsholiwe kusuka esakotiza usengakwazi ukubuyisela inkomo zalowo muntu emuva mangabe intombi ikuthanda. Yikho nesizulu sisho sithi intombi ikhishwa esokweni layo. Awukwazi ke ukukhipha intombi esokweni layo isichele ngenyongo ngoba kusuke sekumfazi lowo. Usuke ululaza umuzi womuntu usukulaza naye noqobo lwakhe lowo muntu lowo. Ukushuthi Masuku uthini uthi ngamanye amazwi uma eselotsholiwe insizwa zisuke isangamishela lo muntu. Yebo ngoba inhliziyo idle ethandayo. Yikho sizisho izulu ukuthi akhosoka eladla kahle imbangi ekhala. Madoda. Yebo. Okusho ungathintwa yilo sachelwe ngenyongo. Yebo lo oqediwe nje umfazi womuntu odinga ukuhlonishwa. Ngamanye amazwi Masuku uthi insizwa njengamanje noma ngabe ziyambona umuntu esifana nedrobheni uselotsholiwe uyaziwa ukuthi cha nangu lona ulotsholiwe isangamisa nje impela icela inombolo icela uthando. Yebo sefanele kube kuyena ngokwesimilo sakhe ukuthi ufundiswe kanjani ekhaya sithini isimilo laba bebemiyala bamyale bagcinaphi yena ubezwe kanjani abantu bebemiyala abazali. Yeah.